Beka phansi impahla zakho ubalele imali. Bala le mali ungitshela ukuthi imali. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uchaze waphinda wathinta inhliziyo zabantu abaningi umelaphi wendabuko uDr Khehlelezi oshiye abantu bengovali umlomo ngesenzo sakhe ke sokwelula isandla kumuntu obehluphekile. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ucindezele nebell khona phela YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo enje. Abantu abawuvala umlomo enkundleni zokuxhumana ngesenzo esithe sabachaza sikamelaphi wendabuko uDr Khehlelezi oyisilomo sabantu abaningi emsebenzi yakhe emihle. Kubonakala enye yamavideo uDr Khehlelezi besiza umuntu oyistranger ohlala emgwaqeni futhi ke onganazo ingubo zokugqoka. Emsiza ke wakhuluma naye wamupha imali engango 7000 waphinde ke wamthatha wamfaka emontweni wamhambisa esitoro bayothenga izingubo zokugqoka. Abantu abaningi bachazeke kakhulu ngale ya video. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngikudedelele nasi isiqeshana nawe uzibonele ukuthi ke ngabe yini le esikhuluma ngayo. Abantu bayawutyahlanya. Yeah, what? Ngena kuyona le moto le. Ngena. Ngena angathinti inyawo ngena. Abantu bazotyahlanya ngeke bahlale nawe eTexini nje. Gibela iBM yona le. Moto yakho le. Ngokushiya vele le manje ne? Mkhulu. Uyothenga impahla manje ngithi. Asazi ngoba nginama bodyguard. Ngihambisa wena mangidutshulwa la uzothini. Hayi ngeke. Usho kanjani? Naku ngifisela isandla. Ngifisela isandla. Uthi kumela ukwenzeka le lutho. Bathi uzohamba uyothenga izinto manje. Yeah. Impela abantu abaningi bachazekile ngesenzo sika Dr Khehlelezi besho khona ukuthi bayafisa ukubona bonke abantu abanotho belula isandla kwabengana lutho kuze ke iningizimu Afrika ibe yizwe eliyaphambili. Omunye ke esithe samcaphuna inkundleni zokuxhumana ebedlulisa nje amazwi okubonga ku Dr Khehlelezi. Awubambela nawe uzuzwele ukuthi ke ngabe ubonge wathini. Dokotela sawubona. Ngiye ngakhuluma nawe nje 5 minutes ago ngalo yababa lo kade umsize mina. Engifisa nami ukuthi ubaba lo yakho engathi angasizakala kakhulu. Muhle umsebenzi wakho ba. Muhle umsebenzi wakho kakhulu. uNkulunkulu akwandisele kakhulu, uNkulunkulu akwandisele. Uyabona kube ngathiwa thina singabantu omunye nomunye ngabanjwa yilowo moya loyo. Ukuthi sikwazi ukuphakamisana. Lo baba ngakusasa simbone mhlawumbe sewubusinessman esesenza into ezinkulu empilweni. Ngoba ngibukeka nje ngobaba ovuthiwe ohlelekile kahle emqondweni. Hey, cha imisebenzi yakho omkhulu. Siyayibonga. Uphile ba. Iyo le number ngitholakala kuyona. Ayike bafethu mina sengiyaphela khona la njengentatheli ka YouTube. Ngizothanda ukuza ukuphawula kwakho ukuthi ngabe kuthini ngesenzo sika Dr Khehlelezi. Veze iqede le ndaba khona lapha kwi comment section. Siqhubeka njalo ke sithi ubuntu mabande. Angibambe evidweni elandelayo.